ukubona kwami uShembe mina nje ngihamba nobantu lapho kwaleso sikhathi siwasha imoto nje kunebhodlela lagoloko esiliphuzayo usifica nje siyaphuza ngiyakutshela bhuti asiba madoda siyaphuza la kunogoloko sinogoloko esophuzayo la nawo kehli nakakhulu wawehlisa iwindi ngakumina wabe sethi athi hayi ngicela sobheka intombi yami ngala manje mina awu baba umdala kangaka usalentombi adonsiwe stick yakhe athi hayi yona mfana wena uthi ngimdala mina angidlodle ngayo ngathi ngifike ekhaya wangithathela isihlabelelo sibhekise emuva wathi ukhona umbonayo la ngathi mina ngiright phela kwangathi yangiqubula nje ngithi hayi wena shoyi phezulu emoyeni yebo so ngiyahamba still inyawo zami zisahamba uyabona ususeduze ukuhamba phezulu kwamanzi ledamini vele lalele bhuti wami ngicela ukulalela sengihamba njenge-drone sengihamba njenge-drone ingikhombisa le mizi siyayibona yonke le mizi ngithi yebo ngivuma ngithi yebo khumuka umakarabha amathaconsele entshebeni yilephu siyaqandula-ke namhlanje siyaqandula kwishow yethu esiqandule namhlanje sivakashele ubaba umbulazi umfana futhi sinazimazi ngokuthi ututa-ke tuta siphethe ututa-ke namhlanje usaba inhlalisuthi umngane wami besiphila kakhulu naye sidonse kakhulu naye usashitshwa inhlalisuthi manje kodwa-ke namhlanje-ke nje wasimphethe nje hhayi kuningi impela aza nakho azosixoxela ngawo sicela nje singasimosha isikhathi eside babukhumalo ungathi uchazela abantu ukuthi ubani umfana futhi lo hayi umfana futhi umfana wakhona le ndaweni ake ngibonge ithuba ngibonge nalesi sikhathi ongipha sona mfowabiyela esihle kakhulu esingajwayele ukunikwa inombani umfana futhi uTuta wakhumalo bangazi ngoTuta le ndaweni sengikhule ngazi ngangaka nje ngaziwa ngayo uTuta kodwa-ke ngibonga ithuba bhodi nalesikhathi engisolile lekhaya ukuthi ngizochazisa mhlawumbe ngibonakalise nebonakaliso zami ukuthi kufike kanjani ngize ngihlangane noShembe lento esengitholele esengenzele ukuthi ngize ngibe kule stage engikusona manje ngenxa yakho uShembe hayi phela-ke namhlanje ngathi soncela kogwansile impela ngathi khulu okuzayo ncela kogwansile impela thina-ke la ekhaya-ke asikhethi inkolo ukuthi-ke uwephi inkolo ukholelwa kwini lokho umuntu asokholelwa kukhona asiyihlanganisi ma ebeka imbono yakhe indlela abone ngayo ukuphawula kwakhe thina sihleze isineutral kuthiwa yini one-neutral ground hhayi-ke ungasilandela nje ukusuke ekuqaleni nje ukuthi kweza kanjani. Ngiyabonga leli thuba baba ngiyakhumbula babiyela mhlawumbe sike benesikhathi eside ngingasho ukuthi sikhule ndawonye kodwa sibe nesikhathi eside sindawonye kodwa-ke kuthe ukuhamba kwesikhathi izinto zangiguqukela mina nje ngihamba nobantu ukubona kwami uShembe ngangilapha eMzinyathi elokhuzeni khona lo mfula lo bathi kabani lapha muwela kaMagwaza noma kabani kune-tavern ngala eceleni koshisa nyama owelela lapha phesheya ohamba amanzi ngenhla kwebridge kangiwasha imoto yami yebo khona ngo-October lo wa last year 2025 eseduze kade 2025 ngo-October ngiwasha imoto noma ngasalazi usuku kahle kodwa ngathi bengiwasha imoto khona ngabe lo baba wayebeseqhamuka kahle ukuqhamuka kwakhe wafika kade kuney'moto zaziningi iphambana laphaya kodwa-ke bebangisana abantu ngokuwela emfuleni yabo ngoba udrayive wela imoto eyodwa so manje babangisana abanye bazibathukane kube njeya thina siwasha imoto eceleni yebo so manje na bese kuba yileyo nto ukuthi hawu kwenzeka lento abantu ade bebangisana emva kwalokho kwathuleka kwathi cwakaza phela zonke le moto zahamba kwabe sekuqhamuka ke le kababa mkhulu
yabo nayo le kababa omkhulu yaqhamukela nje izihambela yodwa kungasekho sonke lesixexi seyimoto yabo ithe mifika le moto le ubaba omkhulu ehamba ngayibuka kahle le moto kwakuyi VW ilokhoza iTiguan iTiguan yes iTiguan le Tiguan mifika kula kuthina izoma eceleni kwethu le Tiguan igqoke ilokhu izihlalo zakhona zimbathe olace zonke labo lace abagqoka omakoti yabo nayo baba omkhulu oyishayelayo ugqoke labo lace isigqoka sigqokile ekhanda singala esihlalweni nehostick yakhe yabo so ngongamazi nami ukuthi ngizokhuluma nobani bhekana nobani ngayinika ukuthi ilabantu abazenza izinyanga imbumbulu yabo so ngitheme ngilokhuza ke sesikhuluma naye ngoba uyena waqala inkulumo ngoba ngalindele ukuthi uzothini lo muntu kumina ngoba inyanga mbumbulu akumazi uzothini and futhi lento azoyisho angeke ngiyithathe mina ngoba ngiyazazi le inyanga eziningi yabo ayi wavute nowavula wayehlisa iwindi ngakumina wabe sethi awu mntanami uyaphila ngathi yebo ngiyaphila baba wathi wakabani isibongo ngathi ngowakho umali wathi uyayinhle insimbi yakho ngathi ngiyabonga baba inkulumo yami naye umfowethu esasaba naye ubantu yamazi wayizwa obesethi ngicela ungiphelezele singala eVerelem ngathi mina hawu baba eVerelem kwenziwani awumazi wena angimazi inhlobo angazi nokuthi ngikhuluma nobani ngoba ngangiguqilisha ukuguqa ngigqoka isikhindi ngikade ngiwasha imoto la ngisemanzini so and then mase ke athi hayi ngicela sobheka intombi yami ngala mase mina hawu baba umdala kangaka usanentombi yabo ngisho ngincokolela nje ngoba naku ngitshela ukuthi ngikhuluma nomuntu wasemhlabeni kana ngikhuluma nomuntu wasemhlabeni ngikhuluma nomuntu wasezolweni yabo inhliziyo yami ayikho la ayikho ayikho ezolweni la emhlabeni ngithi awodwa baba sizoze siyobheka intombi yakho umdala kangaka awunaye unkosikazi noma umama athi hayi adonse hostick yakhe athi hayi yona mfana wena uthi ngimdala mina angidlodle ngayo ukukhombisa ukudlodla kimi hayi baba ngisho ukuthi umdala ngisho ukuthi usehambele isikhathi usayobheka intombi yabo athi hayi ngiyamancoko mntanami usondela la yabo ngesikhathi ngisondela phakathi ngisengithukile ngahlehla uthi sondela la mengisondela uthi hayi mengithi ngicela ungiphelezele sengala eVerelem khamba ngale Chrysler yami eminyama uyayazi khona lapha ekhaya uyayazi mase ngibuza ke awu baba ngiyaxolisana nami ukukhuluma kanje nawo athi hayi khuleka mntanami uNkulunkulu akubusise yabo mase ngibheka lo engihamba naye ubantu usemotweni uthi hawu uyayizwa le nkulumo uNkosi engibusise mina ngilindele ukuthi mhlawumbe lo muntu ongitshela ukuthi angizokhotha izinto zamataputapa abo lawo yabo athi inkosi ikubusise inhliziyo yami esibheka kumikuyena emuva ngimbona engathi umuntu oseqhubeka nokushayela uyahamba ngithi mina konje baba ngothi ubani wena yabo sengibuye lo mqondo ngaleso sikhathi angingenanga emotweni ngimi ngaphandle so bese siyena hayi ngushembe mntanami ngaphinde ngabheka lo ngihamba naye methi ushembe mntanami ngaphinde ngabheka lo ngihamba naye ngabe uyayizwa yini le ndaba uyayizwa yini le ndaba yabo uthe mengibuya emehlami ngibuyisa ngala awubaba omkhulu obesuke ehamba yabo ngasuka nami ngivala umlomo angizange ukusho ngisho amen uNkulunkulu angizange ukusho ngisho ngixakekile ngichokekile angazi ukuthi lento ngizoyithini lapho lezo sikhathi siwasha imoto nje kunebhodlela lagoloko esiliphuzayo usifica nje siyaphuza ngiyakutshela bhuti asiba madoda siyaphuza la kunogoloko sinogoloko esuphuzayo la nawo kehli nakakhulu logoloko yabo ngesikhathi sophuza sidakiwe yabo mase lo mfowethu lo engihamba naye mhlawumbe kufa uguqe uzonikele ngimina ngokuqala siphi isikhathi ngisemanzini la le moto ehamba ngayo iphakeme mengeke sibonayo nengqondo bisahambile yabo nengqondo nayo ithe ukuduka
Mase hayi asiyilandele le moto mhlawumbe kufanele sinikele. Kimi ngoba ikhona imali la kule cause manje nicabanga umlandela ngani ngemoto soyikhipha le moto le manzini simlandele. ngeke kuthiwa manje seniyamjaha manje Angazi kwakuyikona kuphi kodwa into esasesiyifuna ukunikela ithuba phela hey ngingena emotweni ebhodi ngingena emotweni ophaqanga ngiwangisabagqoka ngoba ngangisengihamba ngeenyawo inyawo zimanzi ihlele emanzini angethi ophaqa abala eceleni kwamaphedali ngaso sophaqa nje ngangena esteringini ngahlehlesa imoto kancane ukuthi ayibuyele emgaqweni ngeqondanisa ngasho phansi ngilandela le moto yabo emva kwaloko sahamba muyazi leya ndawo yasemzinyathi la ngisho khona uyajika ngo left uyilandele le ndawo ino left no right kodwa u left yajika ngayo sayilandela ngo left sahamba ibanga mhlawumbe ongaphela mhlawumbe u5 second singayiboni le moto sithi le moto kade isuka la kuthina manje asayiboni le moto nami ngiya-increase ispeed la ukuthi siyibone le moto siyifice yabo ngiyajaha manje ukuthi izongcola noma kuba njalo igravel le mgwaqo nithathele lisayidini ngathi leverelem yes okunalokho kwavida waqhamuka ibhasi lapha phezulu bhodi eliza ezansi emzinyathi eliphethe abantu basemzinyathi nalo liza lihudula intuli yabona ibhasi ulibona ngobuso ngaphambili ukuthi ibhasi leliya intuli ikhave wonke umzimba wale ibhasi ubona ukuthi ibhasi kuphela elizayo le moto esiyijahayo kodwa manje asiyiboni nayo ihubhe intuli ibheka le yabo akho intuli eziyali akho intuli eziyali kuze zebhasi kuphela savideleza ngathi indoda evdala khaya nelambu la petrol ngathi indoda leyo moto esiyijahayo ayikho okunalokho wabe sayibona lapha entabeni naye ngabe ehodula intuli iyanyuka manje ayikho le moto esiyijahayo isimanga impela iqobo lwaso yabo ngasibona hayi mfowethu akwesibuyele emuva sizophelela upetrol la sigcine sijama endleleni akwesigoduko esemuva ngicela ungena lapho kancane ukuphazamisa uyabona le ndaba uma bokuthiwa babukeli ixoxwa umuntu mhlawumbe engamazi ngabe ngithi inganekwane labantu bathanda ukuxoxa indaba njalo baba nento kodwa ngoba ngikhuluma insizwe ngiyaziyo umuntu engimaziyo phela sikhuluma ngayo wemfowethu ngicela kwamina uyaqala kade eshilo ukuthi fanele sixoxe kodwa manje ngicela ukukhuluma umlomo lapho ungene nje emlemeni yabona lo muntu engikhuluma ngaye umuntu vese osakhothama mina ngihlangana nenyanga uThingo ngihlangana nenkosi uThingo esihlalweni kumanje kukhona unyazi yabo uThingo lolu wena uthingo lamakhosazana engihlangana yebo ilona engihlangana nalo yazi ngithola kanjani ukuthi uthingo le ngihlangana naye ake manje ngiganwe uMangcobo yebo mengifika uMangcobo siyamxoxela le ndaba ukuthi sihambe kanje uthatha isihlabelelo lapha ungikhombisa wonke isihlabelelo ngemuva sinamakhosi uthi ubani lo hlangane naye la ngiyamkhomba ngithi nangu yabo lo muntu angimazi nokuthi wakhothama kwakuyinini angimazi nginhloba ngikazi ngasonto ngisho ebuhleni yabo emva kwalokho hayi bhuti wami yabo le ndaba le isensitive kakhulu ngoba mina iyangizwela ngiyazwela kuyona mengikhuluma ngayo ingakho mengithi mina ngifisa ukuthi ngihlangane nawe ngiyikhulume le ndaba kunzima nakhona ukuthi abanye bayibelieve umuntu wayibelieve ayisayikhuluma naye ubamngidi engagcina ngiya kuyena nasethempelini ngajoyina kuyena yabo ngazi ngayosonta ngingasonta kanjalo ngoba nakho sengiyicacile le ndaba ukuthi hayi baba kunomuntu owenzeke kanje manje umbuzo wami ula njengoba kubonakala ukuthi ukhuluma abaningi futhi avele ngithi sonke cishe siyamazi uThingo lenkosazana ngoba uyena esingasho ukuthi umzali ka inkosi ekhona njengamanje uNyazi lwezulu so kusho ukuthi umuntu osakhothama manje umbuzo ula ekuthenini ngabe nolokhuza nensizwa buhamba nayo ubantu
iyayibona lento ayibona nayo Exactly. nobabili Exactly. Yabona mfethu angazi ukuchazela ngithini. Sayibona sobabili le yanto. hayi Kodwa umnikazi wendaba Ehhe. waqondana nami ukukhuluma nami. Ehhe. Mina ngangibheka ngamehlo kuphela kubantu ukuthi uyayibona yini le ndaba. And futhi ngathi bese ngikhuluma nawe wathi ubone yonke into. Yabo? Saye sabuya naye ubantu saye naye lapha ekhaya. Ngize ngikhonjiswa nje isihlabelelo la ngemuva esonke ukuthi ubani lesikhulume naye. Nawe uyasho ukuthi uyafakaza uthi uyena lo. Yabo? Kwaukulanda kwami ke mfethu ukufika eNazaretha. hey Kwaukulanda kwami ngoba nami ngangazi. Yabona nje ekhaya sibona eNazaretha futhi akhona yedwa eNazaretha. Kodwa ke manje na ke isemiyenzeka lento. Nobantu eseyibonile. Ngazi mina hayi ubantu oyoba ufakazi. Makuthi lapha kuyafiwa ngizoya kofa. Yabo? Ngizoya kofa ngizohamba naye. Yini evimbe ubantu ukuthi nihambisane naye kule ndlela? Ngoba phela nawe uyibonile lento. Hey angazi. Isikhathi Yazi wathini kumina mengimbuza sekimbuza nje semina sengijikile sengigoqokile ngaba yiNazaretha ngaze ngaya ngisho obhabhadeso ngathi bantu ngoba wayibona lento wena ujingani wathi hayi leyanto ayiqondene nawe lo muntu wafika wakhuluma nawe ngqo iyona into emenze yena wangajika ngathi mina awu kodwa ubone yonke into yazi wena uhlezi ufakazi wami ukuthi ngajikiswa yini namhlanje unjalo mengithi mina ngambiza kumanje ngithi hey wendoda awuphinde uze la kofakazi ukuthi kwenzakalani ohlezi athi hayi ngikhona kodwa le yanto yayiqondene nawe hayi nami yabo uyabona ngicabanga ukuthi kuyofanele sibuye simthole uLokhuza ubantu nike nibe naye ukuyixoxa kahle into emnandi ngokubantu akakholwa akwesithi mhlawumbe esigamekweni sanamhlanje episode 1 episode 1 episode 2 obesekhona ubantu njengoba sengizwa uyibeka indaba abantu ngoba naye obekhona mfethu oyisholo yena ngomlomo wakhe la ukuthi yenzeka lento akubanga into eyangilokhuza ngilele mina into eyenzeka ibhekisa imini kabhasi ibhekile siwasha imoto naye yo hayi mina le iyangithusa akeke ngithuse ndoda akeke ngithuse ngiyacabanga nje yabona yayenzeke kumina ukuthi ngabe into yangenhlahla ke mina uthingo hebenge ngilibone ngaphambilini uyabona angilazi ngokulazike mina cabanga wena wazi mina bengizoboya yonke into nje futhi yenza kahle impela wena ungayazi ngoba uma kuthiwa wazile mhlawumbe ubuzokuthusana yilo ukuthi hayi lo muntu akasekho nje yabo lonto ukuzoba nini inkinga yini kube ngcono kona ukuthi kube yini ube umuntu nje ongamazi naye kube into exaka uyitshele nje ukuthi hayi ngiyakuzwa mfethu kodwa ke manje bheka ke manje mina akumazi nokumazi lo muntu engimbonayo sekuhlele esihlalweni uNyasa yabo lineminyaka nawo lihlezi selihleliye ngiyalazi ngalezo sikhathi kwenzeka lento le uNyasa laluseswazini laluseswazini ngoba ngasabuyela same day kade siyibona lento saza kubaba uNgedi wathi ubaba uNgedi hayi uNyasa luseswazini asikwazi ukunikela lungekho ngoba makufanele lento esiyibonile seyonikela lukhona wathi hayi lokho kuseswazini ngathi mina hayi kulungileke soza konikela wabesethi ubaba hayi mhlawumbe ningaqala nala emathempeleni nibe nizonikela ngalandela ke mina ubantu wayiyeka leyo nto ngoba phela nalento leyo yayikhulume mhlawumbe ngasho nami ukuthi yayikhulume nami ngoba ubantu hayi ngamfaka kakhulu engamfaka kakhulu nganikela kulindele ukuthi uNyazi bese lifikile ebuhleni ngizophinda ngiyonikela ngaphinde ngaya konikela khona ebuhleni ebona emva kwalokho hayi amaphupho ndoda hayi yabona mina ngingakutshela yonke into ungabuza impilo yami ngami ukuthi uyangazi ngigunda imbongcolo ngikwazi kahle uthi ngiyekeleni manje inywele ngikutshela mina ngevesi ngaliphuphayo yebo engaliphuphayo ukuthi hayi
lathi izwi ngilele ngiphupha ngathi khona indawo lapha eLadysmith eSpa lapha eLadysmith sasebenza sipame ngo-delivery kunendawo yokudla phezulu nathi bo-driver besifika sifike sofudumeza sidlele khona babe bediliza umthwalo ngala abafana yabo so manje bhuti wami mengifika khona ngifika ngephupha ngithi ngathi ngiyongena phezulu ngingene ngade sengiqedile ukufudumeza ukudla umsiki yashisa ngifuna ukudla hayi bese ngingena amaNazaretha khona nje esitolo la sidla khona enkantini yebo mase acula zagide yabo gido mase ngena umshumayeli ogqoke ilokhuzi elihlaza yabo mase silo mshumayeli lo mase eyivala ke ingoma bese eyivala ingoma mase si kungani thina amaNazaretha singagundi abantu abaningi bayayibuza ukuthi kungani thina singagundi yabo nami ngithule phansi lapha nezihlalweni nami ngilalela sengidlile manje isikafutini sami ngiqedile ephuphweni bese izingoye ngilalele bese hayi hambani eBhayibhelini incwadi kabani nifunde khona nisiyeke thina ngemibuzo yabo wasephuma usakukhumbula lo vesi ngisacela ukuqhubeka nayo indaba ngiyacela ukuqhubeka nayo indaba ngangilikhumbula lona yabo kodwa ngisazi uvesi bani kodwa ukwazi mephuma nephupho laphela yabo laneliphela iphupho ngumuntu mina emvamisa ekhaya ngiyalala ngabo 12 1 2 ngiphaphame ngiphinde ngizumeke kodwa ngalelalanga ngaphaphama sekushaya o-past 6 kanje ngingasebenzi ngihlele ekhaya yabo kwamele isho le phupho ngagijima eBhayibhelini uma uneBhayibheli ukwenye indla ngithi ngaya kumanga ukuthatha iBhayibheli ngalibheka leli vesi ngalithola mengilithola ile ndaba le ka Samson wagondwa yinyane uDelilah yabo ngathola leyo ncwadi yabo so ngisebe ngithola leyo ncwadi ngibese ngibuka nevesi phezulu yiyo le ncwadi engade ngiyiphupha ephuphishweni yabo iBhayibheli akunalo endlela ngithi ngilithase ngale kuma ngabuya ngalibeka phansi ngasi no mhlawumbe ake ngimisa kancane isigere nemishini engigundayo ekhanda ake ngiyimise nje ingabisangigunda kwaba ugcina kwami ukugunda baningi ngcebo yabona bhuti wami maningi kakhulu yabona amanye ngisengasaba ngisho ukutshela ngisho umshumayeli wami ukuthi nginezinto engibone kanje kodwa ezinye zazo ngamtshela ngoba nakho kube ngathi manje ngiza nezitori eziningi ngimusha yabona ngiyaxolisa uba mude kodwa ngifuna ukuthi yonke lento ikhaveke kulesikhashana hayi ilula impela sifuna izwa yonke awungasho kanjani ngathi ngifuna uncitha ujuice sizindaba le ndaba siyayidinga le ndaba abantu baningi bayidinga le ndaba hayi abaningi abayikholwa abaningi ngelinye ilanga siyaphuza noNgcobo sekwenzekile konke lokhu ekudlule mina acaciseke hayi inkabi yami ke nje bekhuluma ngeenkambi ayibiyela kakhulu inkambi kakhulu ayibiyela kakhulu inkambi qhubeka kakhulu yabona besikade siphuza noNgcobo yabo siyiyela ngempela siphuza noNgcobo kwashaya isikhathi ukuthi sekuntambamaze manje sisebenza ihlele ekhaya shaya isikhathi santambama sekuqala ukubuya ilokhozi kukhwalala noma uzobuya ekhaya ngathi hayi no umama kangifice sengisekhaya yabo ngivalelise kahle koNgcobo ngithi hayi bafowethu ngiyabonga sengiyahamba manje ngiyagoduka yabo hayi nabo bavumi kanjalo ayikho inkinga hayi ngihlukane nabo ngihambe uyayazi ke wena nje umuntu wale ndaweni i-distance from kaNgcobo ngiza la ngako Bravo yabo ngizofika ekhaya ngizofika ekhaya kodwa ke la ezisolulweni ngudlule esitolo kaBravo kwangathi kwakhona into engibamba la angazi le nto engibamba kodwa engibamba ingangicingile kodwa ngekho futhi ngiright ngayo kwangathi yangiqubula nje ngithi hayi wena shoyi phezulu emoyeni yabo
So ngiyahamba still inyawo zami zisahamba. Wendoda uyabona suseduze ukuhamba phezulu kwamanzi la edamini phela. Kulalele bhuti wami, ngicela ukulalela. So lento mengiphamisa ingithi, yabo. So mangikaze ngiphamisa azi yonke lemizi ila kogoba nasekhaya yonke lemizi sengiyibukela phezulu. Hayi wena, sengihamba njenge-drone. Yabo i-drone. Sengihamba njenge-drone. Ingikhombisa lemizi siyayibona yonke lemizi ngithi yebo. Yabo ngivuma ngithi yebo ngiyayibona. Ngiyayazi futhi lemizi kagoba la ikolithuli la mengijika ngumgwaqo kalokhuza la ngenhla babala lapha. Hayi kabagoba. Nangumthembu. Umthembu ngala ugoba ngala ngiyaqhubeka mina ngekhaya ekhaya. Ngiyabona ezansi kogoba lapha koSadamu yabo yonke lento. Lathi yebo, ngathi yebo. Wathi yabona yonke lemizi izoma Nazaretha. Izofaka amatshe amhlophe. Kahle wena. Hey, ngangaphikisa ngangathula ngangasho lutho. Umlomo wami nje wathula wangaphendula lutho. Yabo. Emva kalokho yaguquka le bioscope engiyibukayo. Yavele utshani bulihlaza yonke lemizi ibeka amatshe amhlophe. Yonke ihlukanise ngamatshe amhlophe. Uma ubona ekhaya kusondene nakagoba kaSadamu. Kuhlukanise ngamatshe amhlophe usiwonke lezindlu lezi imizi le amatshe amhlophe. Utshani lapho ngathi bugundiwe uhlaza amatshe amhlophe wonke. Kuyidlela engalazi. Yabo. Nawo mzimela ngala ngenhla phezulu wonke amatshe amhlophe. Ngavuma egcineni ngathi yebo ngiyabona. Yabo. Wathi hayi kulungile. Leyo nto la ngidedela khona, yangidedela sengizongena egcekeni ekhaya. Ikade ngithathe ngaka Bravo lapha ngidlule ezisolweni ngasesitolo. Yabona leli banga ukusuka elokhuzeni ezisolweni uye ekhaya. Angizange ngilibona, angilazi. Kahle wena. Angilazi. Manje ufuthi wena angilazi. Ubugibela inqola yomoya yonke le ndlela. Mengigibela inqola yomoya yonke le ndlela le. Yabo. Uthola ulift. Uyasho nje. Yabona nje. Cha bese wamanqoko kodwa hey cha isesangithusile lento nje hey. Yabona nje lapho. Yabona lapho. Ngahlala ngayibuza kaningi ukuthi yini ebeyenzeka la. Ukwenzakala. Nakhona ngeke izingambe ngiyobatshela abantu abangasonto. Yebo bayikhona ukuthi baba maNazaretha. Kodwa ke ngoba sengivezelwe mina ukuthi yonke lemizi yoMnazaretha. yoMnazaretha mhlawumbe angazi mhlawumbe ngokushintsha kwami. Yebo. Kwayila ngikhetha khona inkosi yamaNazaretha. Ngikhumbula mengasebenza ngaleso sikhathi. Ngithi ngizalapha impela. Ngifuna ngicebe ukuthi angazi izoba yinde kangakanani lento kodwa ngiyazama ukuthi sisheshise ngoba mayikuthi iba yinde kakhulu sihlukanisa. Akuhluphi. Yabona isontweni lokuqala ngikade ngiya nje khona ngilonginikele lesibili kwenzeka lokho. Hayi ngakunikela ngafika khona ubaba Ngedi lo ngimbekele ekuqaleni kade ngibona uthengo lelo khuzeni. Ngathi menginikela khona wathi anginikele nomsebenzi ngithola umsebenzi. Yabo. Nganikela khona kwakuyisabatha. Ngesonto saphumula. Ngomsombuluko ngoba ngangibonile ukuthi laphana ethempelini kunotshani buthe ukuthi kancane ngathi asihambe baba ngamfonela mina. Ngabe baba ngicela sihambe soklena kade nginikelile ngesabatha. Ngomsombuluko ngisekithi mina ngicela baba sihambe soklena lapha. Ngiyazi uyena ophethe okhiye wakhona laphana. Uzokuyovula singene esikleni. Wathi hayi uzothola banga ngathi ngothola umkwena umsawanda. Sahamba saya khona. Saklena yazi sashaya nje kancane nje sisa halfway la khala ucingo kumina umsebenzi. Kwathiwa mfana futhi Khumalo ngathi mina yebo. Kwathiwa hayi awuze kosebenza. Kwathi akushongo ukuthi uzosebenza. Kwathiwa ngizo for i-interview. Ngayi. Ngatshela lo baba lo ngathi baba ngoba ngaphuma ethempeleni ngawuliphendula ngaphandle. Ngabuya sengimtshela ilokhu wathi baba kuthiwa ngifike for i-interview manje ngo-11. Leyikhathi la siklina khona ngo-8 ekuseni. Wathi hayi kulungile ungahamba.
yabo sengibashiya babili-ke manje nomkwena ngibashiya nomsebenzi lo yabo hayi ngahamba ndoda ngafika nami ngifika khona awukho nento etheni yenziwe i-interview kwathiwa qala usebenze hayi yeah ngisebenza phi lapha yebo yebo kwathi uzoba i-standby manje uzoba i-standby manje i-standby yami sophuma 1 isikhathi sophuma ngo-7 ebusuku hawu ungalindeleli uze ngiphethe ngisho isikhaftini lutho kwathiwa hhayi seziyasha ungawufuni umsebenzi uyeke ngafonela ubaba uNgidi lo ngathi baba uNgidi ngeke ngisabuya lapha ngisabuya sengithola umsebenzi manje ngiyasebenza manje yabo wathi baba uNgidi hayi intunga bamba ngoba naku sekuvelile bamba yabo hayi ngabamba hayi kuthi mekushawa past 7 o7 late ebusuku kwathiwa hayi ke ndoda hamba ekhaya kodwa kusasa ntambama ngo4 wena ePitoli yabo ngathi umsebenzi imuni lo ngutholile ngiqashwa manje ngiyasebenza manje kusasa futhi ngePitoli yini enginayo ePitoli fanele ngiphatheni nani hey ngayihlupha ngabuza kwabanye odriver abakhona abadala ngathi hayi mododa nguye ePitoli uphathani nani phela mina ngikazi ukushayela itruck ukuphatha amagesi ngotofu nani kuyophekwa lapha la ebhasini akuphekwa awazi akuphekwa kwathiwa hayi wena ufika ne-uniform yakho ngimuke nayo uniform beqashe kanjalo fika nengubo zakho ushone ePitoli hayi ngashona ngafika ngaleso sikhathi kufanele ngibuye ngaso-ke sebengifika khona nali iform la selingilindile kuthiwa ngibhalise la ukuthi ngiqoka size bani webhlukwe ngiqoka size bani weshethi yonke lento yabo hayi kuthiwa ngena ebhasini-ke nalo ibhasi nangupartner wakho ohamba naye ePitoli angikwazi angikaze ngaya nasePitoli yabo sebengena hey wendoda inkinga yami inkulu ngingena siyoqala phe eDurban Station eDurban Station ngiyakwazi ngisasabhekile sobabili siya directana yabo ngingena kanje eDurban Station ngena la ulayisha la singene sithatheke abantu emva kwalokho izomaphi ibhasi ngishayela lo partner wami lo mdala vese izoma eMaritzburg iphinde ilayishe ngikhombisa le yonke le topi emva kwaMaritzburg iyomaphi eMontrose eMontrose uyangikhombisa nakhona eMontrose nakho eMontrose emva kwalokho-ke isiyongena eJoburg eJoburg iphapha maphi ePitori imePitori shuthi mina ngizoyithathaphi eLokhuzeni eMontrose yabo ibhasi so mayekade ngihleli ngiligadene uyangikhombisa yonke le top hambe sifike eMontrose siqeda ukudla lapha nokudla sikuthathayo lapha kwabe sethi hayi yena useyolala wena hamba eGoli awulalanga wena ngilalanga ngiyalazi ligoli ngiyalazi ligoli ngiyalazi ngoba ngabuza kubona abantu labathi ngeno ngisengayibonanga manje nayo ke iyangena-ke eGoli ngeno kanjani eGoli bangitshela abantu bangidirect bangifaka phakathi ePark Station ngama khona mengima khona ngilindele ukuthi partner wami uzovuka abangasavuka ulele sekufakiwe ePitoli manje hayi ePitoli angiyazi nePitoli bangikhombisa abantu phuma la ngena la phuma la ngena la phuma la join ufreeway ehamba yazongena khona ePitoli sebengena ePitoli hayi ke ila ngamvusa khona ngathi hayi ke abantu abaningi sebehlile la sesisodwa vuka ndoda sekumuntu ozokutshengisa vuka ndoda sesiyaphi manje sedepho yangale hayi vuka ndoda hayi wavuka hayi wangihambisa khona edepho hayi safike sakubona ngayibamba lapho angiphindanga angidukisa yabo hey lo msebenzi ngunikele kubani kuShembe ndoda njengoba ngisho ngithi uShembe uNkulunkulu kumina uNkulunkulu ngihamba le ndlela lezi hayi manje sengiqalile ngavuma ngangeza esontweni nganikela mekukhona iweekend engiyitholayo ngiyabuya ngize ngosabatha nabantu emva kwalokho bangishintsha lapha nePitoli bangikhomba iPE nakhona iPE nakhona ngiyazi indlela yebo
mana lolu hambo lwenziwa ngosuku olulodwa yini? Alenzeki ngosuku olulodwa. Oh, okay. Lolu lase-PE kodwa zonke izinto ziqala ngomsombuluko. Yeah, okay. Lolu lase-PE luqala ngomsombuluko ntambama. Sekuthiwa usuyayishintsha indlela. Awusayi ePitoli usuye ePE. Awu PE. PE. Nizohamba nibe odriver bawu-4. Ababili bazobuya nelinye ibhasi, ababili bazobuya naleli namba nalo. Ngathi hayi okay. Shothi shintshana kangaka la shintshana ngawu-4 se-PE. Ngathi hayi okay, kulungile. Ngabe sekuncamela mina ukuthi angithathe lolu hambo engilaziyo kusuka la eThekwini ngiya eKokstad. Yeah. Laba bazobe sebeshayela lapha ngithi balufaka ePE. Yabo. Ngalithatha ke lolu hayi ba right kwaphela kanjani. Semese belithatha from Kokstad uMthatha owesibili udrive ulandela mina. Wathatha walifaka uMthatha ngiyakwazi. Walifaka theme lisuka eMthatha athi manje nakhona asilele. Siyabheka sifunde kuthiwa sifunde iroute. Theme isuka eMthatha ise East London. Hayi mina siwubuthongo ke manje. Yabo. Angilazi nolangena kanjani laphuma kanjani East London. Hayi Ngaba papa sekuthiwa hayi selithathwa umunye manje seliya ePE. Hawu driver wesifoli sasa ePE. Ayi la shosholoza. Shosholoza nje sekuyibukela izintaba emawa yonke lento mahlathi yonke lento akusekho into engiyibonayo. Ukuthi ngene kanjani emadolobheni. Hayi lefike lapha leshiye khona ke. Thina fasijike nalo le bus. Hayi. Nawo nabantu bakhona sijike nalo. Yabo. Mesijika nalo, sejika nomuntu naye ofana namo blank. Yabo. So hayi nina naleli nebhasi jikani. Thina sithatha leli bayazazi ke indawo. Awu, sisaleli bhasi eLokhuze PE. Kodwa manje inabantu abasalayo eLokhuzeni eEast London. East London angiyibonanga nokuthi ngingenwa kanjani. Nani. eMthatha ngakhona ngiyawazi uMthatha kodwa ngikhumbula ukuthi ngingenwe kanjani. Bathi uhambani. Yabo. Kuphela isikhathi hambani abantu balate hambani. Ayadla phansi. Yadla phansi. Manje lento siyiphoqa ukuthi sisizane sobabili omunye angayi kolala sizane lendleleni. Hayi la ngena eEast London. Ngibona mingena sibuza ngibona abantu la ukuthi hey lingena kanjani eSlondon basitshela hayi singene khona. Seme singena ke khona hayi sibashiya. Sibatshela nabasemthatha eMthatha sacela futhi nisikhombisa hey lapha lizonyongena. Yabo. Ngilithathe futhi nakhona. Ngilithatha eMthatha selithathwa yimina ke eMthatha ke. Seyibuya lizakale sekwena. Selisamendleni nami. Ayisibuye. La beliphuma eMthatha ke la liphuma nje. Bathi yelele ubuthongo. Angilalanga phela yabo. Ngathi umsebenzi onjani kanti lo. Yabo. Kanti ngibuka lapha enkalweni yabona uya driver la kodwa mehla khala lapha enkalweni. Khona iLokhuze iDrunken Mountain. Drakensberg Mountain. Mengibuka lapha liyasha umbani. Yabo, liyasha umbani. Yabo. Hey, ngithi mina Nkosi yami. Hamba nathi Nkosi uShembe. Sivikele engozini yonke into. Uzobuka umbani ukushayela futhi labantu laba engihamba nabo abayiboni yonke leyo nto. Abayiboni yonke. Hayi wena uthini manje? La kuthina libalele ilanga. Mina ngibuka laba phesheya. Wala akonkinga inkingi le. Mangenzela ukuthi lelizwe lelapha lingahlangabezani nathi ngoba ngikwazi kwamgwaqo. Yabo. Sahamba. Safika kahle futhi. Safeza bashe. Sabuya nje eThekwini nga-offer one day ngabuyela khona. Abe ngibuyela khona inkampani le bisiyuza sekuthiwani sekuyimini owazi route. Sengihamba no driver omosha ke manje. Mina futhi kufanele ngikhombise. Ngasi ndoda. Uyakwazi ukusuka la eLokhuzeni eKokstad. Wathi uyakwazi. Ngathi mina hayi ke shayela ke ndoda. Mina ngoyithatha ngale Kokstad. Wena ungazolala sengamcela nami. Ukuze nami ngikwazi ukulala. Shayela manje na mina ngolala uzongivusa eKokstad lapha engine garage. Yabo. Mase ngiyayithatha ngiqhubeke. Lapho wona uzobe usubuka from kusuka eKokstad iyongena eEast London. Wavuma. Ngihlezi ngiyongena eEast London. Seyishona phansi lapha khona.
izulu elisabisa khona ngaze ngathandaza ngithandaza ngisesteringini ngibheke amehlo womabili ngithi hayi Nkosi sivikele kuzo zonke iy'ngozi esingaba nazo sigade nakwimoya emibi yonke esihlangana nayo. Ubuthongo buhleli la isikhathi ziza la ko-3:30 ekuseni kuya ko-4 yabo. Izulu leli liyasho lisho umbane emkhulu. Ipassenger lelihleli la ngemuva kwami la ngaka-left laze yangizwa ngikhuluma ngithandaza. Lathi hey baba ukhuluma nobani? Mina ngiyathandaza. Wazothandazelani ushayela? Manje sengizosaba. Mina ngibona isimo sezulu esiyakulona. Kunezulu elibi phambili la siyakulona. Wathi hey baba ngizwa kahle lento yakhe. Wazwehla washaya itebhisi la wama lapha phambi ufuna ulibona lezo. Ufuna ulibona lezulu. Manje iphezulu ihlalo zakhe. Wes. Wathi yabuka abona lutho. Mina kunezulu elibi esiyakulona. Hey wathi hayi akukhulutho la esambeni. Sahamba sasawufika eSlanda nami sifika khona ngavusa udriver wami ngathi hey mfethu thatha ibhasi nase ngiyolala. Njengoba dulele nami sengiyalala. La kade singena la kade kunezulu elimbi. Lindela isimo sezulu esimbi phambili la siyakhona. Hayi bangasalithola. Wahamba wazolifaka ilanga libalele. Yabo. So nje mfethu ngisho ukuthi hayi uNkulunkulu uyaba nami. Kwesinye ikhathi kakhulu nceba ushembe uNkulunkulu kumina uNkulunkulu kumina yabo angeke ngikwazi ukusho into yokujikisa wena ukuthi ukubone yabo lokho ngoba manje ukubona into ebhekene nami abaziyo bathi umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Yebo. So kusho ngasho ukuthi uhambo nawe ubhekene nalo kodwa ke kwabanye lingabathinta yabo asifani sabantu kuba khona abantu uthola ukuthi naye ikhona into ethi ayifani nale yabo mayisezwa eyakho uthola ukuthi naye izovusa eyakhe akayibona yabo lonto so egcine uthola ukuthi vele angithi kuthiwa vele uNkulunkulu mayisebenza usebenza ngabo abantu so uyamthuba umuntu ukuthi hayi uyabonanga umuntu engakwazi umsebenzisi na umuntu engimdingayo. Kodwa ke lento kaShembe weNgcebo umlando uyayiphinda. Uyayiphinda umlando. Uyabona nje kumina uyiphinda ngempela ngoba lapha ekhaya awaziwa nhlobo uShembe. Ufika wacoboshisa mina. Ngamlandela. Angazi nabo ngiyafisa nabamlandele abakhumbule na ngelinye ilanga bamlandele. Kodwa ke ngithi ngixoxa lento kube ngathi mina hayi ngiyayiphuphela ngikwanye mhlawumbe ngikhuluma iphupho lami kanti imisebenzi yakhe ayibonise kumina. Benze lo seyikhulumela nje mfethu hayi ungabe usoba seboyeni nawe. Hayi lutho. Yabona kade ngisebenza lapho hamba kakhulu. Ngibuye ngamanye ama-weekend ngibe la ngiye esontweni. Ngayibuka lento othe ngiyahamba ndoda. Imali ayikho. Yabo. Imali ayikho kodwa ngihamba kakhulu. Lapha ekhaya bayazi ngisho i-toll gate yala eMaran Hill. Hawu kahle we. Yabo. Mekuthiwa ngifele le kude. Ko-Krugersdorp uthi ikama ngifele phi. Boya kanjani lapha. Ngabe seyithi mina no. Awenginikele mhlawumbe ngithola umsebenzi oleduzane. Yabo. Hayi ngaya konikela. Ngacela ukuthi hayi uNkulunkulu angikhumbule ngithole umsebenzi oseduzane. Kwavela ama-poster lapha kade ngafaka khona. Ungaze ngifaka nje lashaya udobo ngabizi. Zakhala. Kumanje ngikhona. Sakhona cha. Kumanje ngikhona. Ngabashiya ngale bangenzela i-reference enhle kabi ukuthi ngiqashwe ngala yabo. Manje ngaphinde ngamdumisa kanjani uNkulunkulu ukuthi ungenzele le imanga kumina. No ngikhumbula isikhathi la wahlala isikhathi ungasebenzi. Unyaka uphela. So ukuthi uzowathola umsebenzi ngalendlela uthole ngayo yenye indaba le ufakazi obuqandi kunjalo ubengasho ngithi cha uyitshe mawukuthi awukwazanga ukuphenduka lapho. Hayi ngaphenduka ndoda ngaphenduka noma sahamba nazo izinto zomhlaba kodwa ke
uNkulunkulu hayi angemkhohlwa ngoba nesabatha mina ngiyaligcina yabo. Ngiyaligcina noma ekhaya bengakabi nakho lokho. Ngoba phela ngiyona inkonzo yabasekhaya. Yabona ngeke ngisho ngithi hey yabona mangithiwa angithola isikhathi esontweni ngeke kuthiwa ngokungifakaza ngalo shembe wami. Mina ngaqala ngigcobe la kwey'nhlanhlathuthi ngoba yizona ezivalela abantu ukuthi bangasonti yabo. Ngokuthini wena mfowethu labantu laba abamamukeli umuntu kahle ukuthi ayamukele inkonzo. Umuntu inkonzo uyithola ngephupho ngesibonakaliso okanye uyithola ngento ezenzakalele kuyena yabo. Abanye bakhule kahle bakhula ngoba nakho kwekhaya kusontwa ebuhleni nabo baqhubeka lapho bazali. Cabanga-ke abantu abangakazi basonto ebuhleni ukuthi bafika kanjani enkonzweni yabo yabo. Yizona zonke izinto ezishayo lezo. Nakhona noma usufikile-ke enkonzweni kwathi uyasonta uyasonta uyayinikelile ukuthi uyasonta wavuma wayobhubhadisa wenza zonke izinto waye ebuhleni wafika ebuhleni i-welcome iya ngokuncipha ngoba manje senigqoke seniyafana nonke yabo. Ngisho kuthiwa uyabika udaba lakho ukuthi awunathempeli la akekho ozothi hayi woza sihlale nawe yabo. Yilento eyifisayo mina ukuthi wonke amaNazaretha awavuleleke. Angazi noma ngikhuluma kahle noma kabi. Ibe kahle impela. Awavuleleke nathi sikhona sibasha khona asinawo amathempeli khona. Asazi mesifika khona noma mhlawumbe umzwile uthi hayi umuntu wesilisa azile thina ngobubi nobugebengu nani yabo. Wamukela umuntu osebandleni lakho umhlale naye umgade kuphela ukuthi angakujikeli-ke esendlini ngoba phela seyiningi negebengu angeke usazi usathabani. Yebo. Kodwa nje abeze kahle bobonakala ngembala yabo ngembane yabo ngoba nje muhamba endleleni uyabonakala ukuthi hayi lo inhlanhlathuthi le le akuseyi inhlanhlathuthi. Sibaningi sibeke iy'nywele siyinhlanhlathuthi kodwa musuthola imisebenzi noma mhlawumbe usuthi awuyilandele kahle le nhlanhlathuthi yenza okunye ayenzi lokhu kaShembe. Hayi kona kunjalo ke kuthiwa isikhathi esiningi vele abantu ngathini abafani bakhona abanye uthola ukuthi ilokhuza isonto labo noma ngisho njalo bayakwazi ukuthi mawubona bona babe isibonelo esihle. Kube khona-ke abanye-ke Nkosi yami abaphuma endleleni ubonayo ukuthi cha vele laba ngeke abantu bafane namanzi bayengancanye bonke. Yebo. So into zakhona ezenzakalayo. Ngiyaxolisa mfethu ukulula kakhulu kodwa-ke ngiyafisa mfethu yabona leli thuba okunike lona ngilibonga kakhulu ngoba ngifisa ukululela wonke umuntu ukuthi afile comfortable enkonzweni yakaShembe yabo. Ngoba noyibonayo nayo umuntu okaShembe usuke ebizelwe ngobizo lakhe. Sinobizo lungafani. Abanye bazalelwe kubona umNazaretha. Thina sizalelwanga kubona umNazaretha sifice ngendlela. Ekufana nathi ngathini sikhulume ngabo lo mNazaretha ukuthi bukhona buyaphila. Ukuze nawe ungabazi umNazaretha ujike uguquka ubone okanye mhlawumbe ubulandele ubone usuka kanjani boyifikela kuwena ngaleso sikhathi uma usuyikhetha inkosi yabo. Cacile. Hayi webhuti ngiyabonga bethu. Bonke ithuba bhuti. Hayi. Ama secocela entshebeni. Hayi ama secocela entshebeni ile iphuma kunje. Hayi sikhumuka ngempela isigqoko la. Hayi sikhumuka ngempela isigqoko makarabhu sala phansi. Hayi ngiyabonga bhuti ngibonga ithuba. Sicela ukuyivala. Hayi sibonge kududa la sibonge kumbulazi okaMashobane. Uyayiphika ke le ukuthi njengoba washo naleyo mbulazi hayi cha kwakunzima eshisa insimbi la kwaZulu. Kodwa sibonge phela ithuba sinikeze lona ukuthi azosixoxela isitori esimnandi ngayicabanga ukuthi abantu abaningi sizobathinta ngendlela esimanga. Siyabonga nje izandla idlula ikhanda awugcina nje uvalelisa. Hayi bhuti wami ngiyabonga kakhulu ngibonga ithuba nje leyo nginike lona. Ngathi ngahlala ngibuye ngiqhamuke mfowethu ngoba ngumuntu mina oba nazo igameko angifuni ukuqamba amanga. Ngizokufikela nesinye isigameko angazi ngobuya le ekhaya ngoba ngifanga ngetohweni. Ngiyafisa ukuphinde ngilithole leli thuba. Hayi kuleka phinde ngitshele uvulelekile mfowethu. Ngizokuphathela nofakazi-ke kuba lezo zigameko ngoba manje abantu sebebuka impilo yami bangazela
ngisalapha emuva Kunjani? etshwaleni yabo etshwaleni Ehhe. bangaze lapha etshwaleni baze bebefika bathi hawu soba nje kimina yebo sengaba nje ashikeli-ke phela ningilandele Hayi. kodwa bakhona bafisa ukulandela kodwa ubhuti wami kwenye episode elandelayo ngiyabonga ngibonga ithuba Hayi imibuzo azoyithola. Miningi imibuzo abantu abasazokubuza yona ekuzofanele ubuyizwe iphendule. Ngoba phela okwamanje nami ngisakhungethwe le story osasixoxile. Osasixoxile. Sazobuka kahle, ngibuke impela ngisho ngithi hey cha ngithi indaba engathi hayibo. Kodwa yayivele ixaka ukuthi le ndoda ishintshe nini. No singazimosha isikhathi sevala manje. Shibirishi siyashibilika. Hayi siyabonga Kapo.